Ukhona la sike saxoxa khona naye wambula indaba yokuthi uyazi baba ukuthi uNkulunkulu thina as abantu la njengoba siphila ngaphansi komthunzi welanga sifana ney'ntuthwane uNkulunkulu. Yingakho masikhuleka uthola ukuthi imithandazo ayisheshi ifinyelele kuyena because asikwazi ukuya kuNkulunkulu direct. Into uNkulunkulu ayibekile, ubeka iy'nkanyezi, wabeka ilanga, wabeka inyanga, wayesebeka abanikazi balezi zinto. Yingakho thina masidumisa fanele sidumise lezi zinto because izona ey'nkulu ezikwazi ukuthatha yonke into esiyicela kumdali bese zidlulisela kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ngeke akwazi ukudunyiswa yithina. uNkulunkulu udunyiswa ilanga kanye nomhlaba, iy'nkanyezi, because wonke la maplanethi aney'dalwa uNkulunkulu ayibekile. Yayikhethe kumkhedlela Nkosi enkulu Phumbela Sithumbe Samampondo. Baba mkhulu phakathi. Amen. Amazwi akhe kuShembe lawo ayiwashilo ukuthi ewasho ngalesa sikhathi sabo 1910 kuya le ukuthi bakhona abantu abayoyibona lento. Ngiyajabula kakhulu manje ubaba la uMabhodla mayikhuluma kanje ngoba ukhuluma ngento eyasho uShembe nje basivela nje nasi isihlabelelo sakhe ake sisifunde. Izulu namafu lidumisa wena, ilanga nenyanga lidumisa wena, izinkanyezi zezulu zidumisa wena, ziyaguqa ngamadolo zidumisa wena, zithi uyingcwele wena Simakade, izintaba nemimango zidumisa wena, imithombo yamanzi idumisa wena. Thokozane zindluzele nina enomileyo. Lesi sihlabelelo sisho yona lento uMabhodla akhuluma ngayo akade bexoxa ngayo noNkululeko lo uZulu lo kade ngimvezile kwi-episode edlule. Uma ungabonanga sengahlehla uphinde uyibuke. Enye into ekhulunywe uye uNkululeko enkathi ekhuluma neNdlovukazi le abatholane nayo enyangeni ethe ngeke ikwazi ukumtshela ngisho igama likaNkulunkulu ngoba uma ingamtshela ngaba nzima kakhulu. Ngothandile kakhulu lokho ngoba ngeke ngakhuluma ngayo ukuthi kahle igama likaNkulunkulu alaziwe njengoba babethi uyayahuwe abantu basendulo bagcina belungu sebesikambelele igama elithi Jehova okuyilona gama futhi okungelona likaNkulunkulu ngoba naye futhi uyayahuwe lo kuthiwa akuyena uNkulunkulu. Abanye uNkulunkulu labo ukhona okuyena omdala wey'nsuku ngoba ngeke ngenze i-chapter nje ngikhuluma ngoNkulunkulu abawu-60 engibathole khona lapha eBhayibhelini. Lo umdala wey'nsuku lo elingaziwe igama lakhe uye lo uShembe ayihlale ekhuluma ngaye ethi thina nobaba ngaso sonke isikhathi njengoba eThekwini ekhuluma nolwandle nje ethi thina nobaba kasikubekanga la. Iloko engakhuluma ngakho ukuthi ke uNkulunkulu banoyise okuyena ke ujikelele ophethe konke. Njengoba neNdlovukazi unomphethokazi lo owasenyangeni lapha wahlangana noNkululeko owasho ukuthi yena uyizibulo lakhe uNkulunkulu lo umnikazi wayo yonke into. Wathi uMvelinqangi nayo ungomunye futhi wamadodana akhe uNkulunkulu ngoba thina besazi ukuthi uMvelinqangi phela uyena uNkulunkulu owenza izulu nomhlaba. Noma sithi uJehova uyena owenza izulu nomhlaba kanti cha kunjalo nayo isisebenzi ungaphansi kwalo uNkulunkulu omkhulu omkhulukazi lo igama lakhe lingaziwa ongathi uma ungatshelwa lona uphanjane bengqondo. Okungijabulisa kakhulu sekuyizo lezi zikhathi ezayiprofithwe uMqali Wendlela athi bayoba khona abantu abayiqonda lento engimfundisa yona amaNazaretha ngoba phela amaNazaretha ayakholwa kanti lento uMnazaretha into ejule kakhulu. Ngihlala ngibatshela abantu benga-understand ngoba abantu basuke bebona abantu befaka amabheshu antabazi ukuthi into elapha ifihliwe ejule kakhulu ngendlela eyisimangaliso. Iyona nto engakwazi ukubuyisela ama-Afrika kuNkulunkulu wabo. Nkosi Baba ngiyakuthanda kepha wena ufihliwe awubonakali kimi noma mina ngifisayo. Yaguqa lapho ekhumbukezela mzolo amafuthi umkhovu 20 emnaso wakade.